ezinsukwini zami ngezalwane yababuka nje bangaphilanga ngoba babonile bakufika la esontweni Nkosi yami abangaphilanga siza Jesu kodwa ngisitike ezini ngezalwane mina bengifakazelela nje ukuthi maye uNkulunkulu umuhle lonhlanhla ngiphile saka akashanga mathize ke lonke ukuthi hayi ko right kodwa kwase kungazathi sasa ngase mina ngibuza ukuthi hawu mawuthi saka usho ukuthi konke izinto wathi bathi uphile saka sakhe sidinga sokuloku ubuza pheni phile saka hayi uNkulunkulu ngiyaya uma ngasuka kuwe kuba amazi ukuphila atholakala kuwe so ayikho mina bazalwane ezomsusa uNkulunkulu noma ngajika wena vele wena ujika Job so mina nje bazalwane ayikho engangisusa uNkulunkulu zangimbula ikhosisi sengajika uNombelo umamakhe kodwa uNombelo ngempela wafika lapha neminyaka omhlanje bazalwane 5 years basayimbathela lo mavuvu kwabo kwalomama wabo sine high castle 5 years Nombelo namhlanje uno 21 years fanele ebike kulo 21 years ngizeke ngimshadise Nombelo angimazi ke noma uyoshadela esambulo sogodo noma kuphi angimazi mhlawumbe vele ngithi ngimshade namthanda mhlawumbe uyoshadela esambulo sogodo angimazi kodwa ngimshadile athi ke uNombelo makuyibhede ngisho uNombelo wena umthembu wena Nombelo nje noma ngabe soshadela umfundisi ona baphethe branch emelo baphethe branch PP uma kuyibhede yami Nombelo uza Nombelo wena ayi tangu wakuphuka amasokisi ngasho kanjalo Nombelo usuka le uza Thanksgiving into wena angisho next kuwe ukuthi uthanda ukuthi mawugeza isitshakini ukhono nje sizitsha uthi masolokhono nje ukhono nje sokugeza izitsha esifaka igama la uthi nomthetho omningi ngisho next umuntu othi nomthetho omningi ngisho Isaiah 35 ngifuna ukuba umfundisi namhlanje lethoni yabona namhlanje yangumfundisi namhlanje Isaiah 35 verse 8 sifunde uJohane oqala masigcinela liBhayibheli isahluko ses5 verse 3 siwafunda wonke lama verse bazalwane sihlale phansi yabakhululiweyo benkosi 8 kuya kuba khona umendo nendlela eyakuthiwa yindlela yobungcwele ongcolileyo akayi kuhamba ngayo kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beyiziwula abayi kuduka kuyo Isihloko ukukholwa namandla akho okunqoba verse 3 ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe nemiyalo yakhe ayinzima ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu ngubani onqoba izwe
Uma kungesiye okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu na? Amen. Sicela ugogo asibongele izwi likaZalwane. Impilo yevangeli, impilo yensindiso, ingcwele, ngifuna bazalwane sesibuye emthandazweni. Sesenjani manje bazalwane, siyabuyekeza ukuze manje intokozo isitha singasishaya ngenxa yokungabi nani nolwazi. Imigomo kaNkulunkulu nokusebenza kwaNkulunkulu ithini bazalwane? I-order kaNkulunkulu. Ngifuna namhlanje siyibambe ukuthi ithini i-order kaNkulunkulu, ngoba i-order kaNkulunkulu iyaphambana bazalwane nalokucabanga kwethu. Into esithi gogo masihambe endleleni ishayise indlela uNkulunkulu ahlelele ngayo. Kahle kahle bazalwane, uNkulunkulu uphelele akashodi ndawo. Ekushiwo uNkulunkulu kuyilokhu akushiwo. So okushiwo uNkulunkulu bazalwane kuyiluphi? Kuyilokhu akushiwo. Kufuneka thina bazalwane sesithathile sikwenze, ngoba lokhu kushiwo uNkulunkulu kuyilokhu akushiwo. And lokhu akushiwo ukusho kunesizathu. Yabona thina sishayekela kuphi bazalwane? Ukusebenza kwaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu mayishilo lezipho asiboni thina ukuthi lokhu akushiwo. Kanti lokhu akushiwo kuyini? Kuyilokhu akushiwo. Lezo bazalwane, ukuyilekela bazalwane, ukuhleleka kukaNkulunkulu kuphaphele kakhulu kunathi. Abaningi bazalwane bashayeke laphaya bacabanga ukuthi ukuhleleka kwaNkulunkulu kuyafana nokuhleleka kwethu. So ezulwini kukhona iziqu zintathu. Mali simunye. Kukhona uNkulunkulu ehlukene kathathu ezulwini. So lo uNkulunkulu ehlukene kathathu ukhona bazalwane ezulwini. Uma sihamba nalo ivesi idudu lithi akahlukaniseki. Ngamanye amazwi awukwazi wena ukuthi ugijima nalo ngiyeka lo, ngoba lo ukwazi ukuthi umsebenzi ubaphelele, ngoba wena wehlukanise uNkulunkulu engahlukanga, kodwa mthathu kodwa munye. Ayabazi ukuthi ngobani ozoba ozani kodwa manzima. Manje kunzima ukuziwa, fanele abantu bazibabize bathi ozani. Sibonga ukuze phela sindiswe tu. Uye kumalume wadelela seswini. Yozwa nabo. Hayi lona likhikeni lakho mfana, mara asishuni manje. Kumele ushule lapha. Lo bazalwane uNkulunkulu Baba. Lo uNkulunkulu Indodana. uNkulunkulu bani lo umoya omngcwele. Laba bantu bathathu. Kodwa iBhayibheli ithi-ke bayiziko kathathu kodwa munye. Esethi bazalwane, ethi lo akekho oza kuBaba ngaphandle kwakhe. Ngoba lolo zipho unikezwe uBaba, i-order yasezulwini. Yanika lo ilungelo ukuthi ayikho into esizokwazi kuyenza ngaphandle kwalo. Angithi so
kuthiwa uma uNkulunkulu babedala umhlaba wayehamba naye ulizwi yilo ulizwi wayekuNkulunkulu ulizwi ephila noNkulunkulu uNkulunkulu athi akube khona umhlaba ulizwi wayevele ekhona uNkulunkulu Genesis 1 umhlaba wayehlalela imnyama sewudalile uNkulunkulu umoya kaNkulunkulu wahamba phezu komhlaba omnyama uNkulunkulu wahlukanisa umhlaba wathi-ke akube khona ukukhanya kube khona ukukhanya kube khona ubumnyama ngithi ubumnyama buvele khona nithi uNkulunkulu wabiza ubumnyama nabo ubumnyama badalwa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu ebumnyameni waletha ukukhanya ithi-ke into imvelo kaNkulunkulu iyakuletha ukukhanya khona la kubumnyama khona awukwazi basofikile ekhoneni sefikile ufike nababa ufike nokuthathu kwefuthi yafika i-trinity bazalwane uqhubeke olugijime lobumnyama ngoba ubumnyama maye khona wayekho ubumnyama wathi ebumnyameni akube khona ukukhanya mayisesho njalo bazalwane ithi wabiza ukukhanya ngokuthi wabiza nobumnyama ukuthi ubusuku wawathatha amanzi wawarawundisa umhlaba angena ngaphasi komhlaba amanzi ngoba yini bazalwane umoya kaNkulunkulu salona bahlukani la uma wena uphatha ithawula kodwa uphethe iy'ncwadi esinabantwana babelungu washana ngethawula uthi wena ngeke ukhonze indodana wena ukhonze ubani uthi lo angekho zakubaba ngaphandle kwami ngoba ubaba somnikezile ilungelo ethi lo thina nobaba sibili umunye bazalwane kusinto engahlukaniseki uma sithi bazalwane yibani munye sisho ukuthi malingahlukaniseki ngomunye umuntu noma ngabe ngafika yiphi inkinga sibonge inkulu malingahlukani ngoba seningasaka-understand ngokusatshela uzokubeka ukuthi-ke ninga-understand ijobo kasatshale ukuthi lehlukane malingahlukani bashe nina-understand ngicabanga ukuthi bangabe ukunye kohlale kumnandi kuhappy family so ubambane yilokhu ake siphume kancane awume kanti uNkulunkulu phela unyakaze uNkulunkulu le ungabi nje yisicina godo bamba fara angithi babanani phela alisimagay babanani so ningabane qhi uma sithi babanani sithi qhi ukuze bakuphilisithe basithi siyabahlukanisa kumele bangahlukani isitha sizamile namhlanje sasa siyabuya gogo sizobahlukanisa kumele bangahlukani uma benitshela bathi babanani ngamanye amazwi bathi khona ingozi ezayo fanele nisangele ukuze ningezehlukani siyabuyela emva kokuba sothatha amanye amazwi basale laba bathi hayi isisho esaqalana kodwa baselenandikwayo sibuye sifuna ukubahlukanisa fanele benze njani bangahlukani sekushayeka kanzima
simakazi asibuyeleni uNkulunkulu. So uNkulunkulu bazalwane, so unjani uNkulunkulu? So angeke usebenza ngomoya ongcwele lokhu ungakuthola. And uNkulunkulu akasebenzi ngendlela eyi-one. Kukhona athi angisho ukuthi nami bazalwane ngithi ufuna ungizwe. Athi ukusebenzisa amanzi angithi manje bayahlaba bahlikize ku-wrong. Hayi ngivumelana nabo bazalwane. Amanzi anesithombe somuntu, amanzi amafutha anesithombe somuntu. Kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu bekakhuluma athi inkinga yakho idinga ukuthi sithandazele amafutha wena wagcoba. Inkinga yakho idinga ukuthi letha amanzi wathandazele wena waphuza. Yazi wani lo Jesu wakwenza lo waphilisa ngathi phansi. Yabona wathi kutheni ayinamandla okwenza konke wasenza nabo ukuphilisa kwale nkukhu yonke. So bathi hayi noma ngabe sethandazelwe angabuyanga ngesithombe somuntu ku-wrong. Hayi bazalwane, izwanini, amandla kaNkulunkulu ayaphumela ngoba ngingathandazela le thawula sekuphumele bani abazalwane. Amandla kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyaphumela entweni. Thina ngokuwa uNkulunkulu sonto kufuneka thina singathusa noma yini intokozo, ngoba thina fanele sife nani ngalamandla sinikezwe wona. Lamandla lawa kumele aphumele la sihlala khona. Yabona gogo, sithelele amandla kaNkulunkulu ayi-COVID. Ayithenge COVID. Akithi COVID bazalwane bokulisibonga sibonga une-COVID somthelela. Yingakho bathi sisanitize. Awungakwazi khawula umuntu esuthi lana khaleni ngoba iyokungena. Umuntu one-COVID aya esontweni bekuvala isonto lonke unakhuzwe kupedwe nangaphandle kuthiwa wahamba wayethoyilethe yeyi ungenile wathinta ajale amandla kaNkulunkulu bazalwane. Uma nje singabambi iposition yethu uNkulunkulu asinikeze yona, siyazi i-order kaNkulunkulu ukuthi yini, asizohlulwa yilutho. Yazi uNkulunkulu uthini? Yabona ngathi uNkulunkulu uyayithanda into yokusebenza buthaka. Lo baba lo ushada nami mama sewumndeni lo baba lo mama ingabe sathi sengiyayiphusha ukuthi yimi ngishilo esontweni khanye ngiyabekisa ukuthi angithi sishikashika ngiyona lo baba lo mama ngithi mara mina ngiyabekisa ngihlala phusha ngishikashika ngegama lami le hayi ngikhiphe mshikashikeni. Lo baba lo kimbe akiri jwale bazalwane. Uthi uNkulunkulu inhloko yalo uKristu, inhloko yalo uNdodana. Yabo eselithi madoda yinde thandani okungeke ngazathi njengoba njengoKristu ethanda ibandla. uNkulunkulu sonto ulindele indoda yelingise uKristu. Ngoba uKristu uyathanda ibandla linamaphutha. Yabona nje usakhona esontweni nje uyimelemele nje
ukuthi uKristu uyakuthanda. Yabona akubekezelele. So ndoda thanda umkakho njengoKristu ethanda ibandla. Elithi bafazi lisho nangofazi thobela indoda yakho ngathi uKristu. Mawafika esontweni abantu uKristu ithi thoba endodeni yakho ngathi uKristu. Kusho order kaNkulunkulu. Uyabona masingayibamba azikho inkinga mabandla, azikho inkinga emasontweni, azikho inkinga emakhaya, ngoba ezinye inkinga ezikhona emabandleni zisuka emakhaya. Ukhona eyi-one nje emakhaya olibhongo ozophuma eceleni steering sekhaya, steering sefamily. Asazi steering yaba ethi move nethi inkinga yena zange bayomshutha, uyazenzela yena lapha kubo. Hlala phansi mama nobaba, alebusala bonkulunkulu khona. Manje lithi ngeBhayibheli bazalwane lithi kuba khona indlela. Nani? Nomema. Ekuyathiwa kuyabangcwele. uNkulunkulu uyathanda noma uthandi. uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele futhi uyakudimanda. Hayi noma ngathi amen. uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele futhi uyakudimanda. Ubani lo? Ubani uthandayo? Ubani udimandayo? uNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu asebenze wena stick up. Yayibendaba bazalwane. uNkulunkulu oyithandayo lento ngoba uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele futhi uNkulunkulu uyakudimanda, uyakufuna. Ngoba uthe masibe ngcwele njengoba naye enjani bazalwane engcwele. Manje abasisi abanamhlanje banomoya wama-2000. Hayi sokuma-2000 eluthando. Yazi ama-2000 awakhona ukuyibamba nayingaba. Ama-2000 ithi mawuyenza i-right why? Mawuthi yakuphuza why? Balo why? Angaze afe akulele why? Alifuni 2000 ukushintsha ngoba ikhona why? Asho bayande why singakwenzi? Why? Hayi uNkulunkulu uyaunderstand. uNkulunkulu akayisebenzi lento yakho ukuthi uya-understand uma wena uNkulunkulu understand ngoba wena ufuna wena. Ayindawo uNkulunkulu ukuthi la kwaNkulunkulu bazalwane akusebenzi ukuthi uvukele wazwe wawe. Phela like elinye igama ngamtshela mhlawumbe ngisebenzise esontweni. Ayindawo uNkulunkulu ukuthi wena uvukela akusebenzi ukuvukela la. Inkinga la ivukela kusinkinga. Inkinga nguwe. Ngoba uvukelayo usho ukuthi uyaphila kodwa uvukela kusinkinga. Inkinga bazalwane uma uphehlela uyezwa pho phehlela uphehlela ukuthi uyaphehlela ngemisi. Mari masophehlela esiphekelela la sekuro. Hawusabona didiyewa amuthenga amagwini emagwinyeni amukhandela itiye itiye sekunjani kelo ngiyavuma mina mawuthi uyakuphuza 2000 phela mina ngikuphethe umkhuhlane angizenza ngenzi namabovu yewe ngivumelana nawe 2000 umkhuhlane awenzanga amabovu manje awenzanga amabovu ithi indaba ekuvukeleni kwakho akubuka amabovu. Ngoba uvukela akuthuma ukuthi abofuna amanye amadoda. Angishabalala amabheki phansi. Akuthuma ekuvukelweni kwakho. Hayi uhayikha amadoda. Thiwe
wena ingcwele thatha iBhayibheli ingcwele wethu impilo yevane impilo ingcwele yona ingcwele asho ayikuthi ukuvukela yenza u-wrong ngoba u-wrong no-wrong khiphani u-wrong no-wrong yamkhipha u-right basanda baka-grade 12 bakasohlale kangaki fana namnje engingasa so u-wrong no-wrong wrong angithi ke akuthuki ukuthi yenzile wrong siyazalana i-order kaNkulunkulu ngokunezinto angekazenze okufuneka wenze wena sotheni so umntwana wakhe yebo uyasikhonta ngifundile bazalwane bengwarisho yini abantwana baka-Israyeli bayithola sebephile eGibhithe yazi wayindlala hawu u-Israyeli ngokwaNkulunkulu ngokuhlela kwaNkulunkulu u-Israyeli isizwe sikaNkulunkulu bekamele Israyeli ayohlala eGibhithe bahlulwa yi-order kaNkulunkulu yazi uNkulunkulu uyayenza into manje enzele wena sasa wena ungayiboni baningi abangayiboni abanye bayibonile manje ukuthi sebehle phezu kwamakaka abasakwazi ukuza namaphaphu asalukayo asaba mina yahlekana vele hayi mina ngikholisa uNkulunkulu azange akathola ivesi elithi-ke into mayihlekisa ungabohleka mhlawumbe utholile uzongibona yothu yoba wathe uyahlekisa ngithule ngenzizalwane ngimezweni oh Jesus manje angikhona ukuma nonhlanhla ngoba angakatholi lelo vesi bazalwane bami kuthiwa bazalwane u-Israyeli yini indaba ayophila eGibhithe indlala indlala yokufuna amadoda abafowethu ngafuna ukulibamba kanti nebasha awuzange sajova thina bazalwane sahlala noJesu hamba noJesu sathi masikade asiphatha sinsizwa engcwele lutha siphatha sinsizwa awu sasekonfoye again sithi makufika ukunzima sitsho uKristu ithi order kaNkulunkulu la akufika ukunzima ubheka abantu manje ungathethi ngoba ngathi ababoni yazi ngapha isontweni ngoba amadoda wekhona isontweni i-order kaNkulunkulu mawuhleli kahle uNkulunkulu uyayazi address ehouse of God futhi uye wathi house of God bekhona zange waba yithi hayi sathi thina sakusatyotyoyela uNkulunkulu sabhala ubusuku nosuku wena nhlanhla sazohlala phansi sathi sizobhala nohlahla wena ucabanga ukuthi ibe njani emveni no bazalwane uNkulunkulu wambula house of God glory yavula uNkulunkulu amavesi ambulwa uNkulunkulu noma kuyorejista bazalwane abaningi bafike bathola ukuthi thina sangena sathi khaqqa bathi khaqqa ngene lathi fit into ithi fit
thina eliyi-1 kodwa uma selihamba sithi hawu Jesus eliyi-1 ephumile la sithi glory ngizokuyabani ezinye ephumile lodwa ukuthi koko yanele yini ngoba wena uyazi kodwa kaNkulunkulu uyacomplain mina bengifuna umuthi othi ukukhanya tabishangani awuthi uyayibona wona uphesa la uphatha amakhala into tabishangani eyabashonisa ama-Israyeli eGibhithe akawubuke le ndaba yakho le ndaba ngithi jonga le ndaba kuthi yokulahlana jongani bazalwane niyamazi mina uNkulunkulu bazalwane eletha abantu athi umuntu mina ngiphuphile ebusuku uNkulunkulu mayisenza into yakhe bazalwane amasusa abazalwane ekuthekeni baphuphe i-house of God abetshela ukuthi-ke kuthiwani ma uza ngeteksi ndawo ekujika khona ukuthi wehlala msiyoni uzokhuphuka ulibone ma ekhuphuka libona athi yayo yilo manje athi ushile uNkulunkulu ebusuku awumazi uNkulunkulu wena yefini lonyaka bengifuna ukuthi-ke ngiyazi uNkulunkulu nokukhulu wakhe namandla akhe kulo nyaka uzophumelela ngisho noma ngathiza sekuphakamisa isihloko sowazi uNkulunkulu namandla akhe nawe uma uyabona uJoseph Genesis 37 verse 5 utshele ngoba wona leBhayibheli wasidla wazi WhatsApp Genesis 37 verse 5 uJoseph waphupha iphupho walandisa bona abafowabo yena bemzonda kakhulu siyajika wozani manje bangaka abafowabo uJoseph nasi-ke osinga laBhayibheli nabafowabo Joseph uJoseph waphupha iphupho landisa abafowabo lokhu bamzonda zondaphela ingazoba namthanda uzoshutha la yini kwatani uyakwata lwa ubheke nami uJoseph ngithi ukwatwe lo mfana wami yes so uJoseph bayatshela bebemloko benza njani amzonda kuthiwa uJoseph waphupha izithungo zezimvu ezabafowabo nabo benze njani phatha isithungo lesi kuthiwa nabo abafowabo iy'thungo nabo nomntana bebethele abafowabo zakhothamela lesikaJoseph esikaJoseph semanjani hayi ngoba nale nje ngisethela nasi khothamani shontana amakhanda phansi stand up yebakithi imfundiso zama-2000 maningi stand up ukhothama so isigobisa amakhanda ne lezi sibithe isithuba sakho lezi sithuba sasibenjani so bazalwane kuthiwa yena mamzonda bathi ingakho bathi kayiya ngamaphupho bona gogo bamthembisa kanti badayisa umuntu oyimpendulo yezwe lakubo uJoseph mayefika eGibhithe uthola zonke iy'nkinga eGibhithe uFaro uyaphupha ngapho uphupha unyaka oyisikhombisa wani wendlala unyaka oyisikhombisa wenyanga uFaro uyadideka nezalusi zikaFaro ziyadideka ukhishwa uJoseph uyachaza iphupho uthi kuthiwa kuzoba nendlala lo nyaka wesikhombisa kunendlala yonyaka onjani wesikhombisa
kuphinde kube nendlala yenanga. Kunendlala manje ufana udidekile zathi senze njani? Ngisho number 7 years. Wemuthi ufana uthi simthola umuntu onomoya kaNkulunkulu. Ubani benomoya kaNkulunkulu? Joseph. Lo nani? Uthola umuntu onomoya kaNkulunkulu noma izinto ziphithene. Fika nesicasululo. Yebo. So, Jesu wamela ngiyadla. Ngeke ngiseyisho futhi. Banini ke bazalwane ne? Lo nani bazalwane? Unani lo? Asethi ngalo, akithi bale nomoya kaNkulunkulu. Atshele ufana ukuthi fana. Yazi kumele kwenzakaleni. Kusho lo, unomoya kaNkulunkulu. Utshela bathi ufana. Uthi ke kuneminyaka oyena asibeke ukudla. Ukuze ngokufika unyaka wendala wesikhombisa usifike thina siloku ngithe asibelele uyisiza kahle kenze ngizokala ngisho ngiyashila ngo umana moyo Nkosi moyo mveli uthi olomusho umuntu onomoya kaNkulunkulu wenza mkhonzi ukuthi anazi mahlukana nokuphela kwenu. Yababhisibela lapho manje uJoseph unani bazalwane unomoya kaNkulunkulu. Unomoya kaNkulunkulu phela sibeke ukudla ngoba sathi lenala nalendlala ayidingi umthandazo. Inala ithi masibeke ngoba indlala kumele ifike. Kodwa mayifike indlala kwenze njani? Sibekise othi nesishayayo ukuthi asizwa nesi. Namanje ufundiswa ku-21 uthandaza 21 bengathiwa uzohamba ushelele njengesikhathi sokubhalana kwethu yami. Kodwa mazifike izinto zithole wena usuthi uphushe uyofika empumelelweni yakho ugwela amandla ngegwela amandla wabulala imbele wabulala inkonyama nawe Goliathi uyafana ethali egwela amandla wabulala imbele wabulala inkonyama nawe Goliathi uyafana kanje. Ushukuthi-ke bazalwane uDavide wayekheleka lesa sikhathi ebulala imbele ebulala inkonyama. Yingakho wathi nawe Goliathi uyafana kanje. Egwela amandla nawe Goliathi uyafana kanje. Kahle kahle bazalwane uthandaze ukuthi ingabe sasifuna kunezimo ezifuna zithole wena ume ngokusha.
kwenzeka lapha ekumeni ngomuntu wabeka wabeka uthiwa bazalwane iyafika indlala yashaya ayishaya eGibhithe kuphela yayashaya khona abafana Joseph yashaya yonke indawo yashaya indlala yashaya basuka le bezobeza ngendlela ukuthi eGibhithe ukudla khona sekuyadayiswa ubani ophethe eGibhithe uJoseph ophethe mali onomoya kaNkulunkulu ngoba umuntu onomoya kaNkulunkulu ngeke ukubulale noma ungamshiya uyomthola nje inkinga bayimanganga kanti kusho umuntu onomoya kaNkulunkulu babe kumenzele sesiyeke weleyeka nje ukuba nomona vuma ithuba Stefan vuma ithuba uthiwa bazalwane basuka nabo ngoba bayomthemba abafana uJoseph basambona uJoseph yenyenzelani wabuza babakhe wabatshela ukuthi ukudla okuningi waphinde wabuya ngomzamo wabuza babakhe mayesababiza athi buyathi sizohlala iphathe namathamba babo sebehlala manje bekunafanele gogo baye eGibhithe basiwe bona ngokungalindeli isikhathi banomona kanti ukuhlela kwabo eGibhithe wenza bayofike bafe eGibhithe uJoseph uzoba Israel yakhula eGibhithe abaseGibhithe bathi no laba banamandla laba bazosihlula laba asibaphindezele basho ukuthi uNkulunkulu nabo ngoba kuthiwa noma beyincindezela kakhulu beba so yathini kodwa kaNkulunkulu kwemhlanje kanti kahle iphupho umuntu onephupho akulona lapho ilabantu thina uNkulunkulu mayeveza umbono we-house of God eletha nombono omkhulu ngisho nathi mama iphupho akulona lethu sizakala kubantu ijonga uNkulunkulu kusizakala kwabantu kufuneka wena ube ne-understanding bayethi uNkulunkulu siyajika siyema manje inkinga yethu ba-2000 ihlale phansi zabona phansi akithi uNkulunkulu sihamba kanje kwane sihamba usho njani uNkulunkulu sebenza kanje manje qina-ke banini siyahamba siyajika uwe lo wena nje siyahamba siyajika le nkinga yakho izodinga umnikelo isemdlali kodwa wobokhala uNkulunkulu ngathanda lento engayazi ngabadelele kodwa phezulu esibili mayise kuphendula ithi kodwa kaNkulunkulu sihamba ngomnikelo uyasebenzela uNkulunkulu mayike uJoseph iphupho kuseva izwe labo lapho bezoqhubeka uJoseph aphumule ukuthi kule mhlaba abatshele badinga ukudla basile I
kwenza njani ibekiwe bazalwane uman wabekwa nendlela kuthiwa le ndlela indlela yani yokungcwele finish emhlaba akudingi usontabe no-question athi ngenze njani right ukujoin uyani esimani kuyani ngishisele ingangibangeli bafowethu ngizani kimpela ukujola yini bazalwane ukujola yini bazalwane ukujola yini bazalwane ukuthi uNkulunkulu ukwenza uqansi before umshado iso mandebele athi uthinga emsemeni yabo ukuthinga emsemeni ngaphandle komshado iso akanandaba uNkulunkulu wena ukuthi uvele kanjani namazeza angakanani uze wena wayeza abantu abakhamba phezu kwerufu akanandaba uthe wakubeka simakade wathi yisono uexpecte gogo ukuthi laba abayongena kule ndlela nomele eyakuthiwa indlela yokungcwele kumele ba-understande ukuthi yinde uNkulunkulu ngomdala wethu uyazi uNkulunkulu ukuthi wena mazothinga emsebenzi wena uzaba nabantwana labo babakushiya ubaba athe wakushiya Nkosi yami wakhishima nentombazane nakunihliziyo yami yonke kwasho bani ukuthi unike ngoba uNkulunkulu azange authorize i-order kaNkulunkulu uma uzoshada uyothatha isibusiso futhi angazi nomvelo ufuna wena uma ngabe ushada wena ngoba abanye senzaba nokubatshela bathumashi basho bona bathi mina ngithumashi ngithatha le ngibusela kimi abathumashi abantu ufuneka ngibheke ukungelela la uNkulunkulu kwakhele noma ngabe sasesenkeni ungabhekiseki uthi mina ngiyothatha ungesontweni before umshado wami uyaqhubeka la uqhubeka khona inamandla leyo ngiyakutshela mina serious manje ngiyakhuluma sasebabheki hawu uyazi bazalwane ngingabatshela kominyaka le nomfana wayifunda noma mkhulu walapho ngicela uzofundisa umshane wakho ngithi mina okay uyakwazi ukufundisa ukuthi hayi manje mina mhlelo wami manje kumele ngiphendule kuyi ufuna usizo nami ngithi mina hayi mina athi mali ngithayo ngimane ngifaka ipetrol lozongiletha semapulazini na ngitshela imali athi awusethizayine imithi ayiphela mina kusini ngumnikazi wemoto athu ayilethe i-150 siyofundisa intombazane umshado uqhubekela ibaphathi bakhashe endawo iskirga kahle belungisa yenziwe yabonakala ukuthi ngathi inokusontanyana ukuthi bafundise ngembono bona benzenjani bathande lapho ayi ngemngcwabeni ukuthi yawa lephewu yawa ayiwembewu phela ngithi khona ubaba omdala wayesekomdini ashaya labafana bo mawuthi ayenze wini yawa naye ngambona emshadweni wathi uyeza ngokula ngathi ngiyeza afike ngakhumula ngambatha wathi bathi sithi yakhe endlela wamjele ngambatha ngashona khona kwankalo zalani ngimahala ngiyinike malini mfundisi kweshadisi kishele ona ngifika laphaya ngithi ngibizela umakoti mkhwenya ngiyibonele ukuthi indaba lesi wena wakabani nobantu hayi ngifuna ukunibona sazayo ngifike lapho phela mina ngihamba lo wami uNkulunkulu bazalwane mina leyo wami uNkulunkulu wayiphasa executive leyo kufungisa ngibuya ku-executive mina ngibuya ngithethe bafundisa koKarol
omama abadala abadala bathi ngabiza wesifike siqiniso kabusha. Base ngiphuma sebahamba nabo kwethu mkheleni siyabonga. Thank you baba. Abayihamba nami nabayimakheleni baseseveni. Awumakhelwane kanti nje makhelwane. Kanti angihambi ngento ngihamba naNkulunkulu. So ngifuna ama-products nabavulile ama-products noma ngabe silapha noma ngabe sesisenta uma beshada bayothatha imfumo ekhoneni kwaNkulunkulu la ephumele khona uNkulunkulu e-House of God. Nayi kubalulekile kanti wothi abantu abangakhona wayebayemsambi bayakholelwa ngoba ukuthi ayiyenzeka kwabadala. Intombazane i-ajawuyise mayela emzini ikayithele ngiyise inyongo iyaphuma nje emzini before basemzini bayithele kona ngenyongo uyikhiphe esibongweni sangayikhaya uyayihambisa. Uma iphuma intombazane noma ugqokile okwemhlophe ugqoke isicathulo sa-7,000 ubamba ngesandla uyise ayisesibayeni. Kulaba khona mdosi athi nayo ingane ihamba abantu abadala ikhululeke ihambe nayo. Uyabona nje ulento iyona ukuthi nala ukholele khona wenzanga umkhathango wakho. Uhamba uphuma nalo impilo uphuma bayunani kunomlomo kodwa wasatisfied. Esibayeni kunomlomo, esibayeni kunokhufe, kunokulala imali ehlala la. Uyalapha esephambili uyakaphambi uyasophuma uyakhishwa manje la ekhaya nebhokisi lakho phuma. Njalo intombazane ekholelwayo uNkulunkulu wezangaliso izothatha isibusiso khani iphuma. Lapho sohlala izinto ezinomqondo sidle ukudla singakwazi ukuzilo. Hayi wena uyoshada le ushiya isibusiso mase isikazane nezibamba unangisamazunani umazikazi. Kiyamata thoko uthathisisi la unani. So uNkulunkulu umisile ke bazalwane uthe uNkulunkulu wazi uNkulunkulu uyazi uNkulunkulu wena bazoya emsebenzi uyamita mayesebenzi uyamita ungathi hayi mina ngibona ngazathi ngeke ngithi uyamita bese yacela isona hayi ngithi hayi awuthi mina mase ngibona isex ngibona na imile ngakina isex ananda ukuthi lendulaza ngayithanda ngiyaba eyo isex ivala amehlo nje awuthanda abantwana bayahamba abantwana ayamsayini isikhathi wenza kanjani ibhuthe njalo wenza lendaba ungayivindelanga uthola izifo zeqansi okwesike uthola i-HIV uthi I know mara wenzanga lutho ama-2000 azi kakhulu mara wenza inkinga lolwazi leni uthi yes I know wenzeni uno nje unozipho yeno awusukume pretty nami uno wenzeni uno alenzanga lutho uvume bamloko hlala phansi lo usizandla zakanje awukwazi ukuba nolwazi okumele usebenzise wena ucontrolwe inkani yabo into eyenza ukuthi bashiye izibusiso zabo bacontrolwe inkani. Umkani uthatha indawo yakhe kodwa ngohlangene indawo yakhankasi yahlule hayi ngani uma ithatha indawo yayo isenkingeni ungawenzi ibani uzomitha and kuyawenzeka uyoshada
Sothanda nalabo bantwana kusamkasibeka abantu. Abekuba bo alibala. Asiwele ntefa nabantwana, ngathi nabantwana abagcwele ifraka. Mase bethu. Ukuthi lapho besidinga ethuka nawo waba ibhangela yokuthuka. Ikhona into bazalwane engifuna ukuthi uNkulunkulu yafuna yile lapha ngekhezi. Athi uNkulunkulu unikeze isipho ne. Awukwazi inhlanhla uvumelisa phana kwezifitina ayafendani nomuntu onikeze. Ngoba nithi lo unikeze wena usizo kwathi uwe. Hayi kuyena. Yena athabiya kwenza ukuthi ingazwani mina nabaholi benu nabazali benu bakamoya kanti bawusizo kini. Kanti wenzela ukuthi isitabe senze. Ungazifundayo ngoba ngiyekile hayi navela ngifuna ngiphethise. Yabona ngiyekile ngishaya umoya. Ukuba distance nomuntu kaNkulunkulu, ukuba distance nezinto zakho. Uzofana noJosefa nabafowabo Josefa, uzogcina wena uhlele eGibhithe. Esiyasola ukuthi lapha esontweni, kanti uhlalise wena eGibhithe sethi. Angithi amuthi lo amandla kaNkulunkulu aphilisa umntana wakhe. uNkulunkulu bekenza njani uNkulunkulu bekenza intando yakhe efakazela igama lakhe ukuthi mathanda wesitha intando yakhe amasiboni sokwenziwa la ayenze ese wena uhlale esitulweni sokukhona kaNkulunkulu uphethe ibholi phethe impovu eyakuthunga ukusebenzisa esikolweni akazi thisha kucele la ngebhaki ukuthi makela abanye abantwana ngoba uyabona uDom kodwa lokufika la esitulweni uyasiphathela thina uzomana abantu abarong ayambe uNkulunkulu abekela abantu wena ukuthi bakhonekte wena ukungabi nakuzwana nencebo yabona ukushukashuka nje besimanyana lesibambezela wena iyasiza hayi ngivile mina ngivile mina ngawe for what ngokuthi wena thina sindlule kuzimele okuzimakala hayi manje ayithi ngivile ngalesithathu njengoku ngalesithathu khona isimo esima njenganani nani insika kodwa umusa kaNkulunkulu kwembathi ngiye akwangamele umusa kaNkulunkulu ukwazi ukuphila yasi thina eKiros besiphila bazalwane ngomhawu womthini mawukhathalisa imali eyisebenzisayo manje enginangazi eKiros sengiphila kanjani hayi angazi manje ngiphila ngoba ngihlala ngihezi jabulile manje ngibuyele lwela inkonzweni umuntu umfana ukhanda amatraka ngitawumchaza ukuthi ngikhathe wena zokubonakala uhamba ngithi nemali mina gogo mina gogo ngifuna imali ibalisi ngemali ngokwaNkulunkulu Musa usigcina abazalwane usathale abisikina umusa ukugcina ne ubonakale uright uNkulunkulu akafuna uhlekise ngawe ezitheni zakho uwe kuphela nje ophuma ngekolisi uyocela kamakhelwane besikiphe simhlophe kwalendlela yokuwena lomele ahambe lakuweleni ahambe sekahambeni ahambe uyahanjwa enye into ezokusiza athenda ngama-services yabona ma-autostrike amempela athenda amantombazane uzozuthi intombi ikalazontombi yabona mangabe sira yabo amantombazane mabu stress umesi yabo ngoba emantombazaneni akashumayeli
uyahlukaniswa. So yabona ukuthi hayi uba yena uthi wahamba nami hayi manje mama wathi ayiqhamuka ichama mpela lisho lisidivine phela lingaka likhishwa usathane esihogweni la sikora kasathane anozipha khumbula athi imali kwathiwa ayeye belaphuka manje wena amantombazaneni ukushaya ikwasa noma kwenziwayo wena ucabanga ukuthi amantombazaneni bathi basiyela yini mama ngizotshela yini ngeke mina ngizatshela mina mama amen manje ukhathele ushaya ikwasa hayi wena isikanda sakho siphezulu kakhulu uzoyelana emantombazaneni ngoba wena awufuni ikwasa yabo nayi ngiyayini basha akuthiwa letha lento efana yabalento ukuthi ayinhlabathi nedende esemsengadini letha yona abantu abasha kuthiwa babatheshalazela ukuthi shayover ukuze nawe uma ufika ekhaya uthi elento mina ngiyifuni siyahamba ngoba uNkulunkulu akakuthandi ukugqoka uNkulunkulu ugqoka sesihlanze evangeli asikwazi ukungcola sesonto esiningi ngathi singamaphoyisa esiganga phela ugeza amaphoyisa esiganga Uchaji. Lirubo. ngiyamthethe ngikhathele nginenhlelo ngini kathi kumnandi nginoba mango fire benceke fire ya kumengoku neza mzalwane ibekiwe hamba ku so intombazane iyasiza bazalwane uthatha intombazane uthatha abantu abasha uhlanganise ufake la emgodini wakho uhamba manje aweke ukuthi wena uyagijima ufuna ukugijima yena uyogijimela eMpumalanga ntokozo mali ungatrain abagijimela eMpumalanga abagijimi njengami mina bazalwane ngiya exercise elanga ngiyahlaba ngithi kwafa bani kwafa bani vele nomama uthi mina sengihlile hayi avela kusowehla ngithi hayi vele wathi sengehla ngithi ngikhuphuka ngijike ngibuyele gogo yabo so waseMpumalanga hlala ngigijima aze ome noma egijima emgwaqweni ubone ukuthi yabo lo msipha madoda ifutha alikho la mangathatha umenze ngisike la futhi alikho ufuna ukwenza kuyowina so mabuze mantombazane uzotrain uhambo nalapha emendweni obuhle uyajona alo mhlambuluko uthole ugane ujonele nomfana wasegane Nigeria ne uyeke wasesibhaga wathi ngone uthole Nigeria yini kuyakusiza wekuhle yeah so mama hamba zonke lezi zinto lezi ayises uyona angiphiki ukuthi phela intombazane nje ngoba nabo uyashiwa yebo phela uyiyo ngoba yashiwa mari ungafaki uyiyo ngoba yashiwa nawe futhi uyasho nje njengoba nawe usho noma kuphi njengoba nawe usho ngoba uzohlangabezana nezimo zokuntombazana intombazane wonke amantombazane ayachallengewa kakhulukazi bendlu kaNkulunkulu gogo bahle sebegeze igazi eqaqini abafana bakhathele abajayiva lapha yasengimanzi phansi hayi yamanzi phansi hayi yamanzi phansi yamanzi phansi yamanzi phansi bakhathele ngiyakutshela into ezongabethi monsi lapha endlini baqala endleleni kusuka ngabo 25 hey manje ngithi Nkosi yami angibhale message umbala athi baba ngicela uxolo lo ngimazi naye
eseyabiza ekuseni nathi mfana baba mina ngithe ahamba manje sekuphela kanjani khali athi habe ngoba besiphela kanje athi abithi uyaphuza usunekani khathele mfana kumanzi phansi naye mfana uyamanzisa phansi mara ukhathele ukuhlela ngumuntu omanzi phansi kuthiwa longo laphe umthole uthe utshwala hamba ayi-1 estrasini ngathi nawo abasazi manje ngoba laphayana yabo lapha ekoleni lapha wathi hayi ujwayele lapho usokwazi ukujwayele lapho khathele umanzi phansi nemzimba naye senyawo phansi wena mawuthi umanzi phansi mina ngiyawa phansi kuyaphela ngami noma ngiyi-2000 ngiyabhithika mina kusho umzimba why uzo-attend sizogwema ngoba uNkulunkulu wethu wasingazogoma wasibekela abanomoya kaNkulunkulu abazoqanza impilo yethu ingawuweni. Teenager ayajola ama-teenager kodwa umuntu ayajola and wena umuza kuma-teenager uyathola ukuthi okay ngiyi-teenager ngimaso sima abazalwane iy'nkinga zikhona akubi iy'nkinga sinikezwa amandla okuba ininike singamshabalala sinikwa amandla kwenzenjani ukuba wena ezokudoda ama-teenager nje awuthembisi ukuthi ngo-4 to 6 wena uzofika wena angeke ngihlele uyidotshalayizini wena kanti wangekho so njengokudoda nje mfana ikhona inkinga ekhona inkinga ifika incane bese ilanda enye enkulu sana angithi inkinga ithi ilandela wena lokuyitshela nje ukuthi kanti sekuza enkulu empa be careful umuze emansizweni zotshela amansizwe ibafana be-house of God ibasantile number 1 ibafana be-house of God ibafana besihamba naye insizwe yasiyaqula ke thi ibafana be-house of God ibafana be-house of God. So le phansi kwalolu gqomo bazalwane uthola iy'fundo zakhona lungaphuma abasibuya nogayi ngabe konke lokubhatisokanda ugcobo le-house of God ngoba ukuba phansi kwalolu gqomo kuzokwenza bazalwane lisozelwe futhi uzalwa ngamanzi ngangani uzounderstand izinto zalolu gcobo ngoba nje ukuhlela esipilweni awu-understand funda mvana hayi ngiyabhala ngoku hlala phansi phela ibafana be-house of God ibabanele number 2 funda phela grongo okaJohane oqala 5 qhubeka laphaya kwezayo kuyakuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele indlela full stop umzwile bayethi hayi bawusazama mntanami koyelela kancane indlela yami lesi kuyindlela yami yebo ongcolileyo akayi kuhamba ngayo yekela ukungcola lokhu kuya kuko leswi ukwazi amadoda yekukhawundari yekukhebereshe yeka kuba yihulumeni yebo kepha iyakuba ngeyabantu bakhe yoba yabantu bakhe yabona ngendlela yabantu abakhethekile yabantu bakhe kushuthi abantu abakhethekile hayi wena uthi umuntu wami usho umuntu ojolile umuntu wakho uphowashiyelani umuntu angaqoma nje hayi nomuntu wami
Uyithabani authorizile ukuthi umuntu wakho. Angithi osebenza intoro bathi authorize. Ngobona wena kuza noma abo bathi usebenza intoro authorize. Ngiphethe ukuthi wena mawuzothi umuntu wakho bani authorize. Ngoba uNkulunkulu dini authorize yasesizini. Kunomuntu omele uNkulunkulu osebenza ngoNkulunkulu authorize. Mayeqeda kwizifu ungathi ngiyathula laba namhlanje bayindoda nomfazi authorize. What to say? Ibase ukuthi wasala kanjani? Because izobalekela nithi wasala kanjani? Angithi ngabe umani yezwa inkonzweni ngokumisela ukuphapha manje usela uphemile mara uphemanga. Yazi inkinga yini? Kudingeka umuntu authorize. Ma uzothatha ifungo la uzo-authorize. Ma uqeda ukufunga kuthiwa laba ababili ngethanda ukuthulela zihlobo nabangani phambi kwaNkulunkulu naphambi komndeni nebandla. Laba ababili sebayindoda nomfazi kuthiwa shabamama njani. Yezwa? Authorize you. Abasha labo mama bangaka-authorize. Bayiphatha. Uma uyathatha ifungu uyakuphapha. Ngithembisa ukuthi ngizokuthanda myeni wami wakanakelela abantu wena. Wena yizwa mina ukuthi ngithini wakanakelela abantu wena. Ungazami nakelela injaki yazi yafi kulona ihlala. Ukhona. Nithi wakanakelela abantu. Utshelwa umuntu une-authorize. Manje ephakayo engizokuthanda. Hawu shabalala mshinto wona ngavuso. Mayisebenza domolazisa lapha indoda seyivuke kwayo. Hayi kutheni ngangeke ngikhole mina. Domolazisa phela. Angithi wadolazisa wena. Esikhundleni sokuthi yena umuntu one-authorize. Authorize azathi authorize wapha ayidolo wabujakaja ngezalona velathi authorize noma ujake ufuna umntwana uyambona ukuphumela ulindi authorize tikiti ake wena ujahile naye inkinga kunzima. Ngithubani authorize-ile njengoba umuntu authorize. Yena authorize mina. Yena authorize thona. Eba namhlanje sibavara. Ingakho thola bazambani qala bathi ngiphethe amajuju. Ngoba nitshethela yongena ninga-authorizanga. Yabona umuzwe umuntu ongasiwakho bazaziphatha amajuju ngoba usheshe wena wayolivula ingekho i-authorize. Enjalo baba namhlanje nje hayi khona yinzima lendlela yanamhlanje. Hawu moyo inkosi umoya ongcwele wayelemanga ngakithi ngabe sekhulekile Nkosi yami hezempilo yakho khona authorize ithola noma ngisho sipasa ngesipasa akuyi noma ngamuba wena waye west njengoba wena isitheki zakhona esinamaphepha ikhastama lakhona zizala authorize usho njalo umfundisi Amen. so abantu abasize abantu babophe umfundisi
esa-authorize sikacala-ke kuphumele asethi-ke siningaqhamisa wena ukabuzi i-authorize ingekho bazi baphosa bathi nokumlomo nje basenalo yini ukuthi-ke waziphathela i-authorize ingekho Nkosi yasezulwini ayizenzile ma wena uthiwa woze umtshengisi uzoyizwa into yasezulwini injani ozarata nawe dudla phela ngimini esenithi uthe authorize lo uyabakhathisa abafungisa-ke uqale athi angithi ugqoke imvakaza isho ukuthi akavulwanga wena kudala ubhenye ekhuleza ukuthi ubhenye usathane imvakaza akavulwanga isho imvakaza akushongo mina esethi umfundisi abavulananga nithi umfundisi thatha isikhathi sakho sokuvula imvakazi kumele ithatha isikhathi sakho uyivula kahle vula phela imvakazi uyivule kahle hayi kanjalo ufika uyivule kanjalo uyivula kahle ibeke uthatha isikhathi sakho uvule imvakazi ngoba uyaqala uyashinda uqala ubona sokuvula imvakazi niyabona ngoba uyenza njani uyaqala esathi udisike seningangane bangani kusho bani tatemkhulu bathomthatha wena hayi qamzeli sokuphathela ngeke into yaziyo nje ukabuza into ekwenza ukuthi ungahlaseka esontweni uqabanga ukuqabuza nje ngoba wakuphasisa usathane wafaka i-authorize yamadimoni ungakanikwa uNkulunkulu wena Officer dance vandaag is vandaag phansi abazalwane hayi-ke bengitshela intokozo ngithi ayikhona emnandi kanjani intokozo mfana wami phezu kwekhekha ngithi ngihlale ngizwa abantu bathi-ke use umile phezu kwebhokisi lakho umngcwabo umangani ubona umuntu akeye phezu kwebhokisi wawabona umuntu abaphezu kwebhokisi ngoba umuntu eceleni kodwa bathi lawo mazwi wakhuluma uma ume phezu kwebhokisi lakho ngithi mina ntokozo wamfundisi wakhuluma wema phezu kwekhekhe lethu khekhe nabi kodwa before wathi umama wekhekhe lakhathi ikhekhe ngakakhuluma umfundisi phezu kwekhekhe wasukuma lo wami wathi abayaziyo lesimbi yokusika kwekhekhe ngowe uqala namhlanje wathi futhi ngufakazi benkentozo bewazi kunenkanjani umshado wasindisiwe mawuthi angena umkhwenyane bayalilizela bajabulile abazalwane babone bonke bayikhalile bajabulile bathi uNkulunkulu uhambe nawe sikubonile uyiphathe kahle walilizela ngisho nabadikorethayo enabazi abasuke ebhetani bangena bezindaba ezinhle kuwe nje kumele kushiwo nje phela ngoba yabodala wahamba sidayi uze mfundisi ayigubhele yena okulilize ayinalilizele phela khali bathoba lilize uyatshela hayi omama bejabulile ekhishini bejabulile yo ayimnandi shem basho mina shem yemnandi shem njengoba wena wathi kumnandi kujola hayi sesibonga kakoni ophapha ngithi kumnandi kushada shem hayi kumnandi shem sebelilizela hayi kumnandi shem ayithobophe mfundisi athi
intombazane engaka yaseNewcastle. Ayihlabelelanga le ngoma sayo wena unihlabelela. Wena. Hayi wena uthanda uzenzima. Uyigabha kwawena. Umshado waqala yes Maruja John. Lapho Adam hlanganiswa noEva. Hayi wena Maria manje sayombona baby. Umshado Maria John. Yazi kulale. Yema. Hayi niyashinto bazaleka. Opunwa manje wambile futhi. Onilele manje. Aselifundisa imbaba ngesandla niyela ilungisele khona yashinto bazaleka uzubathile. Uzuba londoloze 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 Funda nombelo lokugcina ngalo. Hayi, namhlanje nethi usishubile yo. Ushuwe wena. Funda lokugcina leli ngokani. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe. Nemiyalo Wenza lokho bazalwane ukuthanda uNkulunkulu yilokugcina imiyalo yakhe. Kusho ukuthi thina noZipho yeCrete asinayo imibuzo amakhoshini masifike entweni kaNkulunkulu siyabona. Ukuthanda uNkulunkulu kuyithini bazalwane ukugcina imiyalo yakhe. Yebo. nemiyalo yakhe ayinzima. Ngokuba Imiyalo yakhe ayinjani? ayinzima. Ayinzima go. Ufuna uunderstand cha. Nani futhi Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba ngoba konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqobisa. Mamshabalala wenzeni manje? Oh, asibheke bandla. Dokwazi wenzeni manje? Ha? Sawa le ntombi yakho lapha esenzana lapha esikoleni. Wenzeni manje? Ifebe zabo brada, olunjinga bo brada amavulu boy. Wenzeni sonto? Uzelwe ngokuba okuzelwe uNkulunkulu kuyanqobiswe. Okuzelwe manje wena sozelwe. Wazalela ukunqoba. Thina singabanqobile wena siyanqoba noma ngale kufikani siyanqoba. Ozelwe. Yebo. lokhu kuyinqobo enqobe izwe. Kuyini bazalwane? Kuyinqobo enqobe izwe. Lokhu. Uma ubambisene wa-understand abantu ukuthi kuzalo uNkulunkulu
ukunqoba izwe kuyinqobo-ke le yokunqoba izwe, kuyinqubo ukunqoba izwe. Ebazalwane, angeke umama usile ayikhanda ungahambi wesile asisama makadayisa ley'ngezi zabekoleni oduma sesadayisa nasebakhoneni amagwayi uze yazi ukuthi okhelwa kanjani oze ukokhelele kaba mara kabheli yawindaba naye inkinga mina ukuthi ngilugibele ukungafuni ukubamba umgomo kaNkulunkulu. Bazalwane, i-order kaNkulunkulu ngoba lokhu kuyinqubo kwenzani yokunqoba izwe. Ngeke unqobe izwe ungenzika nje, ngeke bazalwane, khohlwa yebo ukukholwa kwani bazalwane kwethu, ukukholwa kwethu siyakuvikela, ukukholwa kwethu siyakukhava bazalwane, yebo. Ubani onqoba izwe uma kungesiye okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu? Ubani onqoba izwe zanti umuntu ongangasi okholwayo ukuthi Jesu uyindodana kaNkulunkulu? Yabona ngokushawa ngikanqobisa ayorinda nje ubhanana ongabe isipho somntwana abangeke bawudlula ubhanana lo. Ngoba phela bazalwane esisho mawathawu iqiniso ngeBhayibheli. Hawuthi manje sizobuya thina masihambe noJesu siyophila la emhlabeni unyaka oyinkulungwane. Sihamba noJesu la sihlulele izwe, ngifuna ukuhlulela wena njengoba nami ungijaji. Ngifuna ngathi ungakuthola ungazi kakhona, ngifuna ukujaji shonise esikhongweni. Yithini esihamba noJesu sihlulela izwe sizophila namabhubesi lela sidle. Hamba nawo sidle bobhanana. Sesihamba nobani? noJesu. Hayi nasipha sebhanane naye. Sezobuya manje sebuyile, sesibuya sohlulela izwe. Usathane kuthiwa ulokoshwa umnyaka oyinkulungwane ngeketanga elikhulu nangesihluthulelo esikhulu aphonse kanasha eqhilini lelikhulu lomlilo lesibabuli fakwe lapho usathane. Ngifuna ukukujaji manje ithuba lakho lokungijaja ngiyeza inengizana Jesu kodwa majajana angithi ngalalela umfundisi lasithi ngoba uthi washumayela umfundisi wathi uJohn. Hayi man, uJohn wagwila inhlanzi. Bantu abazalana, hayi mfundisi, uJohn inhlanzi yagwila iJona. Umfundisi, hayi umfundisi cabanga inhlanzi encane. Wathi umuntu mama, hayi inhlanzi yagwila iJona. Wathi umfundisi, hayi-ke ngoba sekunokuphikisana, ngifuna ukuphikisana, asithi-ke kwaba khona umagunyagunyana masifika kule ndawo. Manje nami-ke ngithi-ke kube khona umajajana, inkinga mina ngojaji ekugqibeni, ukujaji okubonakalayo engalokhu ukujaji. Amen. Sibanqobisa anqoba bazalwane. Simele ngenyawo bazalwane. Engazathi bengathi umthandazo wami yiwo Nkosi, mthandazo wami mthandazo wami yiwo Nkosi, mthandazo wami Lord.
ngoba oyibambile noSipho lento esho njengokunjalo kuyekela. Izwa Nkosi isicelo sami sokuhlala endlini yakho, ungangiboni ubuhle kwakho Nkosi, ngibone ubuhle kwakho endlini yakho. Izwa Nkosi isicelo sami sokuhlala endlini yakho Nkosi, ngibone ubuhle kwakho Nkosi. Hayi ngathi ukhona ubuhle kwakho, ubuhle kwakho endlini yakho. Hawu izwa Nkosi ezinsuku ezinjena, izwa uNkulunkulu wasezulwini.
leli bandla umnikazi walombono usuku walombono ngeke uvumele umbono ushabalale ngeke uvumele umbono uphele usola zonke isiphi zalombono uNkulunkulu ezikhona ezivukayo neziyavuswa isitha uNkulunkulu waleli siyathandaza lephasika yethu lonyaka sifike kunamanye amaphasika sicela kuhanjelwa asibalade sihanjelwe amasiko zokontaresa